ushilo Mbuyazi ushilo yini? aya angayikukwenza Ushilo yini? yes ushilo and ukusho kwakhe Manje uma eshilo uzokwenza njani? uzokwenza ngoba izwi lakhe liphethe kwisenzo sakhe akenzi engakhulumanga before enze uyakhuluma Wena ucabanga ukuthi akazi ukukwenza, lalela usabhizi ngama finishing touches ngoba ngafuni ukuexpose use premature. hey awu kodwa Nkosi yami Uthini manje la ekuseni? Hayi mina mbuyaza ngikhathazeki. Yabona lokhu uNkulunkulu akusho ngami. Noma ngathiwa ngakakuboni manje. Kodwa makusho yena. Sikamini. Mbuyazi funda la mne wethu sizohlukana ngane wethu. ushilo angayikukwenza na Manje mbuyazi kusho ukuthi mayishilo uzokwenzani? uzokwenza Uzokwenzani? uzokwenza mayishilo Sesihlushwa ngabantu abanjani? Abafuna ukubona into yenzeka kanti akushiwo hayibo hayibo yibo ke laba abazofaka izintambo. Yibo ke laba abazophatha igubhu zamanzi. Yibo ke laba abazohlupha ngamafuta ngoba bafuna ukumenzisa engashongo. sho yingakho uMaria ethi ezingcwekwini nayikuphi akushoyo anokwenza nengenzi angakushongo mayesho noma ngabe kini akwenzi logic kodwa ngoba kusho yena Funda la mfowethu. Umpheme wesithathu ufunde. ukhulumile Manje ke animasutha ya inkinga yakhe unjani? akaqa Uyasho ushilo bese angayikukwenza na manje unjani? ukhulumile Wenzani? angayikukuphelelisa na Wenza wena ukhathazeke kangaka wena? Angithi ushilo uzokwenza. Angithi ukhulumile uzofeza. Cha ngizosho lokho mfowethu uNkulunkulu eseqedile ukukhuluma ngabafowethu. Funda mbuli. bheka ngiyaliwe ukubusisa yena ubusisile angina kukubuyisa Manike njengoba ebusisile nje ngeke si withdraw isibuso sakhe. Lalela lambuli ngoba kusesekuseni lento le ihlula uBhalaki because uNkulunkulu uthe kuAbraham inzalo yesisu sakho iyohlula amasango ezitha. Manje lo ufuna ukuphikisa into uNkulunkulu ayenzeni ayishilo. That is why mbuli angathakathi umuntu ahambe enqunu kuze kuse as long as shini uNkulunkulu angeke kushintshe lutho. Oh wembuli bewazi ukuthi la uBhalaki wenza iminikelo yezimvu engakhi neinkabi engakhi kusho ukuthi umnikelo omngakhi lo 14 sacrifices. Uyazi ku14 lo wayimele the first generation kaAbraham. Lalela baba. From Abraham kuya kuDavid 14 generations. Kusho ukuthi lo baba lo
uthakatha each generation. Awu bakithi. Kodwa washawa into eyodwa ukuthi unjani uThixo. Ushilo. Awu bakithi. Mbuli waphinde wabuyela okwesibili 7 waphinde wathi 7 sekubani Mbuli 14. generation esingakhi suka ke leyo kuSolomon iziyovala kweZekhiya 14 hayothakathaza qede man umeshilo ngithi angisho ekseni umeshilo uzokwenza kuthandaziwe haleluya kunikeliwe kuma-altar abumnyama kodwa uzokwenza sizathu ngoba ushilo ulandela ukusho kwakhe. Ule wethu ngiyacela manje inkosi yami ngahlupheka Ulandela ukusho kwakhe. ntombazana difunda stand up usifundisa umuntu omdala 1 Samuel sesiyavala ke bazalwane usondele shenge uzothandaza sambe mfowethu 1 Samuel cha